Ngiyachitha mina. Ngiyachitha mina. Uzazi wedwa utheni uzofuna ufaka amengxaki enzani? Mfethu ijwabu alivimba uthi ingane ngabi nazo phela. Ungazongenza isima lana wena. Ufuna ugulisa ba? Ufuna ugulisa ba? Sika lento qala sizoba. Manje bese umuntu wenza isithingithingi, wenza isiphuphu phambi kwabantu la. Lento sizoba right iqala. Yazi bese uphakamisa umoya lento ngeke izilunge. Soze kaloko. Sizolungisa la ngani. Mfethu kodwa akakhuluma ngani? Akakhuluma ngani? Into yaziyo lento yenza nasendlini xa sithethayo yabhiza nyusela amaphaphu phezulu. Into emohlulayo bahamba bheke kwagqirha. Andithi makabheke entabeni. Ngifuna yena wakaqala. Uqala yazi Ikuyosika. Yazi wazongihlambalaza. Andihlazi uma uhlambalaza vele. Hayi wena ungithanda wena. Hayi ungithanda wena. Ngiyakuthanda bengenohlala nawe before yenze nginyamezele. Kuyo yonke leminyaka hle na unyaka wokuqala ndakuyeka ngiqonda ba yinoba mhlambi ulate. Kokwesibini nokwesithathu sikowesine ngoku wena ungixelele ba kwakayicinga akafika engqondweni yakho ba ambokoluka sathi okay wait Njengenjwayelo we coming to you live khona la eThekwini eGagasini. Uhlelo silungisa umjolo ngaphasi kwe-channel etholakala ku YouTube ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami nginkudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo uyazi ukuthi wena usithumelele i-email umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungagcine ngokusithumelela i-email phinda futhi usupport-eke lona leli page ngokuthi ulike, usubscribe, uphinde ulishare nakubangani bakho khona uzoba updated ukuthi kwenzakalani. Uyazi ke mase usithumela i-email sikucheckele swachecka wonke ama-emails angenile ukuthi zikhiphane eyiphi indaba esingayibheka kulelo sonto. Namhlanje ongiphelezele sicheck ukuthi sibheke i-email kabani and eyiphi indaba ukulungiswa. Asambe ke sicheck ukuthi sibheke i-email kabani namhlanje. Molweni guys, igama lami nguAsemahle Mkhwinti, ndisuka e-Eastern Cape kwilali yaseTsomo. Ndibhalele le show silungisa umjolo because ndinengxaki nomuntu engijola naye ongalukanga ongafuna usika ujwabi because iyasixabanisa lonto. Abantu abangazuyazi ke ukoluka it's to circumcise. So ndinalo ngxaki and I hope ndizaxa ndiphuma apha ndibe ndilifumene uncedo. Njengenjwayelo uyazi ukuthi uhlelo silungisa umjolo uthola khona la kwi-channel yakhe esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Zineke izinto esike sicela ukuthi usenzele zona each and every time isho iqala. Ukulike, ukushare, ukusubscribe to this channel. Ungaphinda futhi ukucomment khona sizokuza ukuphawula kwakho whenever siba ne-episode esiba nayo sizwe ukuthi wena kwakho ukuphawula kuthini. Njengenjwayelo usithumele i-email umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Khona sizokwazi phela ukuthi sibone indaba yakho mase ufika khona la kwi-show sikwazi ukuthi sikuxazululele. Ake sibone ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani noma eyiphi indaba esiyoyixazulula njengoba ekhona umfowethu la eceleni kwami. Kodwa ukukukhumbuzisa mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mfowethu kuhamba kanjani? Siyajabula ukuthi ube khona kusho namhlanje. Njani? Hayi no, yonke into iqondile ubalo. Asikhona hayi usizwe lo isibongo akamakhanya ngiqhamuka lesigodi ngisasembumbulo. Mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe nje sithi mengabe sikubiza namhlanje la kwi-show sisho ukuthi khona umuntu ofuna ukukhulumisana nawe. Ungachithi isikhathi uhloniphe ukwazi ukuthi ufike kwishow namhlanje. Kona ngiyakuzwa lapho yize ngisathukile nje ngiyaxake ukuthi kwenzakalani manje sengibizwa imakhamera kanje ukuthi ngabe sokwenakele mhlawumbe. Ya ne mfowethu igama liyazisho silungisa umjolo and samajita sama out nawe khona umjolo kona hamba kanjani umjolo wakho? Ya ukhona umjolo engikona ya khona umuntu ngisandana naye igama lakho Asemahle and sesithandana about I think it's 4 years now. Yeah, I think sibuhlanu unyaka wesi4 and yikho nje ikhambi into engathi idinga ukulungiswa. Ubona yonke into ihamba yonke into ihamba kahle, ngimphethe kahle naye, angicomplain kahle. Mhlambe bese khona isurprise size nje afuna ukukushaya ngayo. Umuntu onjani umama umuntu ama surprises noma kwenzakalani? Ama surprise iyenzeka. Nami ngiyamshaya ngama surprise nawe uyangishaya ngama surprise. Kodwa le ngathi ithande ukuthi ibe nzima, angizizwa nje ngami kahle yabo, angikhululekile kahle manje ukuthi
biza ngamakhamera la kuma-TV yini kwenzakalani? I know, but I can tell ukuthi awuzizwa kahle nanokuthi awukhululekile. Kodwa-ke khona kunjalo, are you willing ukumuza umuntu wakho ukuthi yini la ufuna ukuyikhuluma nawe? Before singene lapho, mhlambe meney'nkinga nabantu abanjani, niyakhulumisana, niyaxoxisana ukulungisa iy'nkinga noma vele menibhekene nenkinga nje mhlambe kuba khona ispace niphinde niyilungise mangabe sekudluleni? Ukukhuluma iqiniso bhuti wami, umjolo noma namuphi unazo iy'nkinga, but iy'nkinga zethu siyasikhuluma, Sure. sizilungise ziphele lapho, futhi azize zize ziye kwabanye abantu abaseceleni abazolabola besijaja, mhlawumbe bagcina sebethi abanye abantu baze bathi mhlawumbe ayi miyeke lo ngoba kanje kanje yabo. So into zethu siyayikhuluma nje kube right nje futhi konke njengoba kwamanje futhi si-right, angazi mhlawumbe ukuthi yini mhlawumbe ngabe iyalungisa yabo. Angazi. I know, mfethu ngizwe ngathi yonke into smooth ihamba kahle. Umuntu wakho usibhalelile-ke namhlanje la kwishow and khona into afuna ukukutshela yona. Ngenzeka ukuthi uyayazi mhlawumbe usekwakutshela, ngenzeka mhlawumbe futhi ukuthi awuyazi uzobe eqala ukukutshela. Engifuna-ke ungithembise kona mina ukuthi noma yena ishoyo uzomnikeza isikhathi, uzomlalela, awuzolwa futhi kodwa nje uzohlonipha uzwe ukuthi uthini umuntu wakho namhlanje. Ayikho inkinga. Angamupha nje isikhathi ukuthi ngimuze mhlawumbe ukuthi ngabe yini la ngibizele yona la. Ngathanda nami ukuza ngoba sengize ngafika. Mfethu ngizokukhumbuzisa ukuthi la kwishow indlela esisebenza ngayo ukuthi-ke noma ngabe yini enisuke niyilungisa ngaleso sikhathi but kuye kube khona abantu abenza isiqiniseko sokuthi usisi usafe nawe usafe, khona kuzothi noma kuphakama imimoya kube khona isiqiniseko sokuthi anilwi futhi anigcini mhlambe nixabana kakhulu but siyakwazi ukuthi inkulumo yenu siyihlenge nje ibe right ukuze ningaxabani kakhulu. Hayi, kuyazwakala bhuti wami, kuyazwakala, anginankinga. I know. Anginankinga. Njengoba uzwa-ke mbukeli ukuthi-ke ulindele ukuzwa lawo mfowethu ukuthi kahle kahle yini la azoyithola namhlanje noma i-surprise yani la azoyithola namhlanje. We're looking forward ukuthola kahle kahle ukuthi njengoba enathi la namhlanje uzokwenza ini, yini le isithandwa sakhe sifuna ukumtshela yona. Uyazi-ke mawukuthi umuntu oyibukayo le show ukuthi kune-team ekisilandele udadewethu noma umfowethu imthathe imbeke la ukuze sikwazi ukuthi ngempela kwenzakalani azoxoxa indaba yakhe. Njengenjwayelo-ke nangu-ke i-team yethu iyahamba nje kamanje iyosilandela udadewethu sibone ukuthi kuhamba kanjani. Dadewethu, kunjani? Siyaphila, siyajabula ukuthi-ke uhloniphile namhlanje njengokubhala kwakho wafika la kwishow kwisilungisa umjolo. Nangu mfowethu sikulandele samletha la ukuthi sizwe ngempela ukuthi yini lo ufuna ukuyisho kuyena. Ungakhuluma-ke naye but before niqale nikhulume ake nginikeze isikhathi nje phela niyithandani nini nibingelelane njengabantu abathandanayo. Semahle njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Alright. Awuthukanga nje ndibizele apha kule show. Iyeqinisweni ayingithukile la ngoba manje ngidideka ngazi kwenzakalani ngoba last time I check ayikho inkinga ebesinayo. Manje masungibiza endaweni ezikanje. Eish. Ngiyaxakeka ukuthi kwenzakalani, ngiyasibuza kahle ukuthi. But ungathuka ayonto wrong. Awenzanga into wrong. Ngempela. Nami andenzanga into wrong. So manje sibekwa yini la? Uzawuxalela. Ya, mfethu mnike nje isikhathi uzwe ukuthi asemahle ufuna ukuthini kuwena njengoba kutshelile ukuthi it might be a surprise, it might be into mhlawumbe obangayinakile nawe ukuthi into enkulu noma into e-affectayo i-relationship but njengamanje ukhona ukuthi azokuxelela ukuthi kwenzakalani. Dadewethu nangu mfowethu. Okay, never ngibize apha kule show. I-conversation ebethi mina nawe sasikhe sanayo. I-conversation ethi xa ndiyivusa sixabane. Yoba awulukanga. So ndize apha kule show uba ndizoncedwa because mina kandixelela ngokwami endlini uyube nomsindo and ube defensive. Hey man, awukahle. Ungibizelele yonke la. Ndikubizela lona. Yona nje into ungibizele yona nje la. Ewe yini ngibizele yona. Mfethu lento bungahlule ukuthi sikhulume endlini. Xa ngithela nawe endlini ufuna umamela nje. Maye uswazi ungilandela amakhamera mfethu. Mhlawumbe uzawuthi umamela. Ufuna ukuthi isithunzi sami. Akho sithu uba ubufuna ubuhoye isithunzi sakho into besayithile nisigqibeleyo but then wena lo ungafuna umamela. Xa ngithetha nawe sina nacela wenze lento wena uxelele yakho ngixelele
Mfethu emlaleni. Mfethu ayikho into engizolela. Ungenaphi? Ungenaphi? Angingeni ngizolungisa lana baba. Mfethu ngicela ufutheke la ngomuntu omkhuluma manje. Asiyalungisa nansi into yaziyo. Lalela asamahle. Ngiyakhuza. Into yaziyo kukulwa. Ngiyakhuza. Wazi kulwa. Ngiyakukhuza. Kulwa kukoluka because into engicelayo kuwe uba wambokoluka. Cha, andizuqhubeka nalale nawe. Mengabunolaka kanje. Ngeke ilungele. Mfethu yini engikhulumayo wena? Angeke Lalela mfethu ngikutshele bafu. Lalela ngikutshele bafu. Lo muntu lo ngimenzela yonke into. Yabo. Lokho akalonto kunje akacomplain ngalokho. Uzoze ngitshela ngalonto uzongitshela phuma amakamera abantu. Into nami ngicela into eyi1 bayoluka. Ukuze kube njani? Yonke sihlase ababili. Hey lalela. Sihlase ababili sithana nongixelela ba mina zami Ngicela utshela abafana bakho bayekungithinta. Bangakuthini Bafa ngikuthintile. into yaziyo la uba Bathi ngiyakubetha. Ngikubethelani. Usondelelani. Yazi mfethu into engizokutshela wena. Amantombazana Amantombazana awazazi afunani ngitshele namuka. Ndiyazazi. Lo muntu ngimenzele yonke into. Uzongitshela it's fine. Into abantu engicasulayo 1 lo muntu lo unyaka wesi4 sithandana ungitshele menginamanga unyaka wesi4 sithandana lo muntu njalo mengifuna ukuthi ngijabulise naye wenze njani yena ufuna ngifake icondom yini leyo. Awucingi wena ba wena ufuna ufake icondom. Indaba ungangithembi. Awungithembi vele. Bafa ngiyathinda nomuntu uphethe osafaka icondom njalo 4 years uthi lapho ngihlanganisa nani ngihlanganisa nabantu ndiyabafuna abantwana so ngixelela ba mina abantwana bafuna uzaba wena wazenza islima wena bafuna kuwe ndikwenza islima ndibafuna kuwe ibethu ngeke musu wenza islima hayibo into yaziyo kukulwa wohlulwa kusika ijwabeli la mfethu hayibo angithathi iside lakhe manje ngifuna ukuzwa ukuthi kuyo yonke into engikwenzelwe kuyo yonke into engikwenzelwe yona uzoqhamuza nje indaba amajwabu phambi kwabantu awusawazi ukukhuluma nami kanjena nawe endlini kusenzani kanjena ukuba defensive ngalokho khuluma kahle phela nami uyenza lo nto mina akuthina uyenza ne unobu uzawuyenza ke ngoku ubonwe ngumuntu wonke ngumzulu mina oqala ngezwe ukuthi ngithini xa ngumzulu mina amadlozi ami ngiyaze evumelelo isho ngisho khokho bamba akekho umuntu wakwenza leyo uyangizwa bafowethu ukuthi ngithini manje mina fanele ngizwe ngaye ngiphenduke ngibe indoda yakhe mina fanele ngiphenduke intombi yakhe yena abe indoda yami hayi babhuti jonga mina xa sento introduce ekhaya ndifika ndisisho nathi indoda yami uzothola indoda enjani ngolukala indoda enejwabi imagine decide basena abantwana uxelela basa abantwana bethu bazawukhulela utata benejwabi khawube nengqondo mhlambe ukumtshele izizathu zakho ezenza ukuthi ndiyamxelela uba okokuqala mina njengoba ndingumXhosa xa sendigoduka ndisiya ekhaya kwafuneka mhlawumbi decide uba ndiyam-introducer funeke ndithi uba ungubani usukaphi obvious sizawuhamba ifika i-conversation yoba uyindoda okanye intoni ngomna ndo-introduce ikwekwe ekhaya okwesibini kukho izigulo ezilapha phandle ikwenkwe and umntu onejwabi kulula nje ubathande noba sesiphi isifo and lo mntu xa ehamba ebheke emsebenzini ngiyakutshithela ni mina so ngixelela akayibuye endlini ebuye ngiyakutshithela yini mina nje ungitshela indaba yezifo ngiyatshitha uzazi wedwa utheni uzofuna ufaka nengxaki mfethu itsho alivimba uthi ingane ngabi nazo phela ungazoyenza islima lana wena ufuna ugulisa ba sika lento qala manje bese umuntu wenza isithingithingi wenza isiphuphu phambi kwabantu lento sizoba right iqala sisijwabi iqala sizoba right umoya lento ngeke izilunge soze kaloku sizolungisa la ngani into yaziyo ilento yenza nasendlini sithi xa sithethayo yabhiza nyusela amaphaphu phezulu into emohlulayo ukuba hamba bheke kwagqirha andithi makabheke entabeni ndifuna yena wakaqikuyosika yazi wazongihlambalaza andihlazi uba uhlambalaza vele hayi ungithanda wena hayi ungithanda ndiyakuthanda bengenohlala nawe foyezonke ndikunyamezele kuyo yonke le minyaka hle na unyaka wokuqala ndakuyeka ndiqonda uba yinoba mhlawumbi ulate kowesibini nowesithathu sikowesine ngoku wena ungixelela uba kwakayicinga ikafika engqondweni yakho uba ambokoluka okay mfowethu angikhulume nawe udadewethu meyabe kutshela le nto ukuthini wena yini mhlambe yenza ukuthi unqabe kuyosona ngiyayizwa lento mfethu uyisho naye futhi ngiyamuzwa lento la akhala ngayo vele into isikhathi esiningi kahle nje recently sixabana ngayo le ndaba le sure mara naye akakwazi ukulonto nje ukuzwelana nami uhlulwa yini ukuzwelana nami njani banifuna uzolana nawe uzolana nami ukuthi nami phela angifuni uma ukuthi angifuni njani ba ufuna uthini ngami uthini ngami uthi isidima sami sojoyana ekwekwe isidima sami sojoyana ekwekwe okay okusho ngamanye amazwi uyangilawula andikulawuli
Suyibeka wrong. Andikulawuli soze ndikulawule. Anapipi mina nguwena ipipi engasikwanga ndifuna isikwe. Okay, Funa kusikwe khona yazi Ha. isikwe. Khona Ayikho ndiyaziyo. Manje phona wayefuna into Hayibo, ndingumXhosa. Uyifuna So into imagine ongayazi. ndijola nekwekwe ndingumXhosa Okay, isidima sami. okay, dadewethu. Hayibo. UngumXhosa wena, ungumZulu yena. Mhlawumbe asizwe ama-reasons. Yini ama-reasons akho Eyami i-reason, ofuna bhuti. ukuthi ufuna ngiflathule. asimlalele. Awufuna akho Sizokwenza dlozi ama-reasons. uzofayitha nalo Asimlalele. apha xa ungafuni entabeni hamba ubheke esibhedlela okwanza kusika ngokwami. Okay. Buti okokuqala nobangela ndifuna asike lijwabi lakhe lo. Uzonigulisa. Okwesibini iculture yami. Kwela cala lami ndisuka kulo nje awukwazi bujwana ekugqiba ube kwi-peace. Lo muntu akazurespectwa kwasekwa kwela cala akazukwazi bahlale nabafana. Ndicingela yena eqobeleni ndiphinde ndicingele nami. Xa sendicide ba okay masiyikhuphe icondom sishaye uraw. Lo muntu uzawuthini? Okay, so Uzawuthini because ndizawugula eqobeleni. So, manje- and ke ngoku andikwazi noma ndimunca khona ndizawukwazi uyimunca pha. kulo 4 years awukaze ucule la kubhuti. Ndicula njani? Ndicula njani sisebenzisa icondom? Mfowethu, Ndicula njani? Funeke mina ndiqale ndivule. Funeke ndiqale ndihlise kwalwa neki. mfowethu, Hayi bawubethu nani? uyezwa kodwa baba. Izizathu ezenza ukuthi sisi athi Esakhe so. sithini? Ilesi wena Sithini sakho? nasike kuthi udingeke sakho akuzwe ukuthi awusokungobani. Okay. Mangathiwa ke manje sesiyikhuluma lento nje ngoba vele kuyafana siyihlamba la sengihlamba lesilo already. Iwari yami ngalento le mina ngihlezi ngimtshela wari if ngiyafa lapha abantu hlizi sizothiwa bayafa ngadime yokwenza zonke lezi Ingxaki yakho uva into ongazaziyo nditheka ndipointela umuntu oyi-1. Ndibonisa umuntu oyi-1 othi wakhe wafa Uthi esesibhedlela. musumthethisa dadewethu. ngikhuluma manje Ingxakeva mani bayaziyo kukulwa. Ngohlulwa kusika. Thetha kaloku. Nithe ubudlelwane benu buhamba kahle. Wayi manje nizolwa la phambili. Uyangicaphukisa because sithetha ngento eyi-1. Oko. Okay, chaza baba. Okay mfethu yabo inkinga iyona leyo ukuthi abantu lapha bayafa mabenza lezi zinto mina futhi ngiyasaba ukwenza le nto yabo ngiyasaba ukwenza le nto uzokwazi ukungilinda mase ngenze le nto le mase uthi uyafe ngilinde lezi inyanga or yabo izinsuku elindayo singayenzi into yakho Ayithathi nenyanga. Ayithatha nenyanga. Uba woyika ukufa uza kwenza ndini? Zakusika ngokwami. uzongangenza Ndizakusika ngokwami. mina ngangcono mengenziwa yena bafa alo Kahle kahle awunankinga ukuthi ungavuma ukuthi ekugcineni ugcine usoka. hayi Wena bafa uyifuni ningane. Because nangesho ukuthi kule minyaka ewu4 indawonye Asinangane. aninangane and Siyakhumbula. uloku ubusy umengabe nilala suke kukhona icondom. Njalo So hlezi usekhatheni and Nami uyezwa icondom ukuthi iyangikhathaza, bra. khona iadvantage ke manje asikhulume ngayo. yeah Uthi akasakwazi manje ukuthi aye lapha kuwena esandla. ngiyayizwa leyo kodwa So wena awukaze mhlawumbe wayibuza ukuthi kulo 4 years wonke why umama engamunci noma nje into vele njengensizwe Uncomfortable Hayi, kakhulu ukhululekile. uyithe mhlawumbe angayithandi yabo ngeke ngifuna ukwenza umuntu Zange sayithetha loo zange ndathi uba ndiyithandi. Uba unike i-chance ezakubonisa uba ndiyakwazi uyimonca ndiyathanda futhi uyimonca. uyikhuluma yonke into lana manje nawo manje angithi ngiyachazisa But ndithethe inyani zange zathetha ngayo nje ndanditshilo ukuba ndithanda uyimonca. phela amanyani musukhuluma amanyani yonke inyani ingabi inyani yonke into Oh hayi ke cacile uba ndithandi ke. Nawe awundiniki. ngiyavuma nje ukuthi lento ngizoyenza Okay. Okay. kodwa ngithemba ukuthi So ke ngoku ubulinde uba side size phambi kwabantu ukuze uvume Cha, because wena nje. xa ndithela nawe endlini ungafuni undimamela. ngithela abantu bayagula mhlawumbe futhi khona umfana mhlawumbe yena lu Awu mfethu. Ubhutani Uyatshela ukuthi mas ngiyaqala ukumbona. uzosinceda thina sobayi-2. So sawungixelela ngokuba ngosike ndifuna uncedo kubhuti ndifumana uncedo ngoku sesinento esiyenzayo. It's fine xa ufuna sibe nento esiyenzayo sizoyenza because ubhuti yena usikile. yephi wazi ngathi usikile Ndiyayicinga. Okay, mfethu. wazi ngathi usikile Ndiyayicinga. Mfethu. Ngiyakucela mfethu sizolungisa la. engathi wena ngapha ungazi kahle nawe Uzokwazi ngani? Sizolungisa Uzolungisa kanjani manje wena. wena njengoba ungafuni ukulalela? Uzolungisa wena. manje inkinga endleleni echaza ngami Khawuhoye le ikwehleleyo yiyeke engakufuni. Ihoye le ikwehleleyo. Yes. Okay, dadewethu, ngiyabona ukuthi mengabe sikhuluma nje ayikho into ezolo. Ngicela ukukhuluma naye mina umfowethu njengamadoda. Sikhulume nje sobabili. Sibonisane sibone ukuthi kuhamba kanjani. Mhlawumbe wena uza Because kumamela because ekugcineni mina kanti kumele ngiyedwa. kube ukuthi lento le ilungile, lento le ayipheleli. Uyamamela ngiyangimamela ngesingekho labo babumamela. ukuba ngimamela ngewusikile uba ulala. angingimameli ngaba Ayinangxaki imali ayinangxaki imali ayinangxaki nothando lakho ndiyalithanda enkosi ne ingxaki iphi yile isilwisayo. Okay.
uyamthanda udadewethu? Ngiyamthanda mfethu kakhulu. Uyamthanda nawe? Ngiyamthanda. Okay, umenzela yonke into. Ngimenzela yonke into. Okay. Manje sezongitshela Awundenzeli yonke into uba ufunda imunce. Ayibo nami ndine-needs. So imagine ke ngoku kwi 4 years mina zange like sana funeke. Mina uqala ungenzeli lutho. Ne. Ongenzeli lutho. Into oqala angaze ngicomplain. And Uyi-provider. angisho ukuthi nginenkinga. Angisho nginenkinga ngalokho awungenzeli nix. Angicela lutho kuwena. Ubungazokwazi ucela because u-invite ku-table yakho ngibringa mina ku-table yakho. Ngilalele. Masithandana siyasina noma phela manje lokhu uzongihlambalaza. Angihlazi. Ezimuntu wakho. Ngiyakurespecta. Ngiyakurespecta. Yabo Ngoba ukuthiwa- bengingakurespect bengingasoze ndicingele uba sika le nto ndithi yisika. Yabo ubekuthiwa umlalelile mhlambe nisayikhuluma lento endlini ngaba kuzange kufike. Yabo ngaba kuzange kufike la. Kodwa ngoba Cha uyavuma ubone ukuthi enhloko uzoyenza. eqinileyo ngoba kaloku amazulu anenhloko eziqinileyo naye umeke loo nto. Khanda liyashisa. Okay, njoba ngishilo dadewethu sokhuluma naye mfowethu ezamadoda. Sikhulume nje naye ungekho wena. Mhlambe sikwazi ukuthi simunderstandise abone ukuthi kumele asike noma mhlambe nezinkolelo zakhe sisize ukuthi zithini because njengamanje siyanithatha sinibeka la nobabili uyavuma nokho ukuthi uzoyenza lento kodwa imoya yeni yabo ukuthi iphezulu yobabili. Ngiyajwayela ukwenza lento yenzayo. Please. Mamela nawe. Ungabi uphinde. Nawe funda umamela. Ingabe niphinde. Ungabi uphinde. Yeke niphinde kaloku because uzabe uyenzile mase lo ngisungaphindwe into kanje ufuna ukuma thatha ama secrets ethu wahlambula phambi kwabantu. Ayo secret ke le. Kuyajabulisa lokho. Ibigitya ngaphakathi. Okay, kuyajabulisa lokho. Yonwaba ngo because uzoyenza. What about sika abantu bazobe sibuka? Suba hoya abantu. Awulali nabo mos. Nabo balali nawe. Okanye bayakubhebha. Ulala nabantu wena. Cha. Suba hoya kabantu. Yento ethu bayithule. Suba hoya abantu. Hayi mfethu njoba ngisho ukuthi la ngizodinga ngikhulume nawe because yabo mama uloke nje eyikhiphile izizathu zokuthi kungane kudinga uyenzile lento yabo and mina njengendoda ngizokwazi ukuthi sikhulume soba u2 kunezinto esingeke sizikhulume ekhona nawo mama yabo Uthula khulunywa nawe manje. Andikulawuli. Thula ke. Akusala andikulawuli. Thula ke. Ndithule. Ndithule. Khuluma amadoda lokho. Ndithule kaloku uthina naye into yaziyo leyo. Hayi wena. Into yaziyo ubhizi ucwanye enhloko. Into yaziyo leyo ubhizi ucwanye enhloko. Yebo mama, yebo mama. Yebo mama, awusithi yebo mama but uzavumelana uniyithethayo. Into yaziyo leyo uba ufika usilwa apha. mina la kwishow yazi ngiyaqala ukuthi ngibe nabantu abangafuni ukulalelana kanti inkinga yeni inkinga yeni noba u2 because uyakhuluma nawe uyakhuluma nawe Uye lo. mfethu angene ehlisa Babe umoya mfuna umamela ngesingekho lapha. Bhizi ume ngento eyi1. Badle ihloniphi. Okay, kulungile. Ngicela ukwazi solution yale. asizelanga ukuzolungisa la Ngicela ukwazi solution yale yanto ukuthi yipi. okay ukuthi ke mfethu mina hlala nawe phansi silungise lento le ngikhulume mhlambe nendlela obona ngayo wena kube khona izinto engiyi-edayo kule ndlela obona ngayo nanokubaluleka nje kokusokeza umuntu ke ngaloko ukuthi inkolelo yakhe ithini wena yabo lonto ngifuna siyikhulume mina nawe sobabili ezamadoda yabo engekho usisi lo ukuthi sekuyoba kuwena ukuthi uyaqhubeka nokusoka noma wenze njani yabo because yena ushilo ukuthi ukufuna usoka Salomnike option. Makaluki. okay kwi-email yakhe usisi usibhalelile ukuthi akenzeli yena wenzela wena because ekugcineni into engasiyenzeke angakushiya yena hamba uthole enye girlfriend Sedla imali emengaka. no athi uthole enye Ngozofuna ndibhalele lo mali Still nayo ngikushiya. leyo girlfriend leyo izothi ngabe kufica ungasokile iphinde futhi ibe nenkinga yabo ngokusho kwakhe kwi-email and wayibala nezinto ezenza ukuthi akufuna usokile yabo mfethu ngiyakucela masingalwi masilungise lento le ihambe kahle uzokunika i-chance yokuthi ngikhulume nawe No, singaringa mfethu, ayinginankinga, singakhuluma mfethu. I know mosho njalo mfethu ngicela nje sikhulume dadewethu ngizocela usinikeze isikhathi sikhulume nje sobabili nomfowethu la sithi ukubhodla zamadoda because ngiyabona ukuthi uvumile kodwa kunokunye futhi kuzomela ukuthi sikukhulume mina naye soba u2 sikwazi ukukhulisana njengabafana mfowethu ngangithathela udadewethu uphume naye mfowethu cela wehlise umoya baba cela wehlise umoya Indlela osebenza ngakhona, bafana ngithandanga. siyaxolisa mfethu ukuthi imoya iphakama izifike la ifike Ngicela ngawe lento nje ngicasulile nje ngiphazamisile nje emoyeni yabo. Ngiphazamisile ngoba manje lokukhulunywa ngami manje manje ukuthi wonke umuntu usozokwazi ukuthi mina ngimi kanjani ngathi kufanele ukuthi ungikhumbule ngabanqomo kahle kahle. I know ngiya-understand mfethu and siyaxolisa ukuthi usuphoxekile noma abantu sebeyazi ukuthi umuntu kanjani kodwa
uyazi yena ukuthi kubalulekile-ke nje ukuthi indoda isoke noma kuthiwa wena usibona isidingo? Ya kona ngendlela abachaza ngayo ngiyangibona ukubaluleka kodwa-ke mina njengomZulu mina and udadewethu akakuphoqi ukuthi uye entabeni njengosiko lakhe, uyakunikeza ne-opportunity yokuthi ungangisho eklinikhi, ungangisho esibhedlela. What if le nto ayisavuki-ke? Luthiwani? Angikholwa Wazi ungilungisa wena. angikholwa ukuthi kuzofika lapho, Wazi ngani? yabo, because baningi abantu esengibabonile besoka beba right ngokusoka nje okuphelele, besoka beba right, bayahamba baya ku-Department of Health bahambe bayosoka babuye be-right. And kwenziwa isiqiniseko sokuthi abathinteki kabuhlungu, akwenziwa lutho olubi elizophazamisa iy'mpilo zabo, kodwa yonke into ihamba kahle. Hayi ngiyakuzwa. Kahle kahle ngoba nami le nto ngiyabona ingagcina siyikhoste ubudlelwane bethu naye and angifuni ukumluza mfethu because la mntwana ngiyamthanda wasemahle ngiyamthanda kakhulu. So ngizozama nami ukuthatha isibindi njengendoda. Sure. Ngiye emtholampilo. Ngihazi ukuthi nami ngiyilungise into ehlaza. Nehlaza ubani wazi mhlambe nje soba right ngesiphinde futhi sibe nengxabano. Nizoba right mfethu, le nto le it's all about wena kahle kahle. Ungamgxeka nje udadewethu ngokuthi ukulethe la kwisho namhlanje, kodwa uyabona ukuthi it's all about you. Into enayishilo ubalile nanokuthi kuyena nje ubone ngazuthi unezifo noma ungcolile. So njengoba ungasokile ubone ngazuthi ngenzeka ukuthi awulali naye yedwa, ulala nomunye umuntu. So kuba kulula kuba lolo ukuthi uhambe uyolala nomunye umuntu uthathe izifo uzilethe kuyena. And usekhathele ukuthi njalo mengabe nilala ulala ngecondom. Niyakhula neminyaka ewufona indawonye, ufuna manje nibe nabantwana noma abahambe naye umuntu wesifazane. Kodwa akakwazi ngoba njalo uhlezi ekudla noplastic. So manje ufuna ukuthi athole ithuba lokuthi ayizwe nje imambane le imshuka live. So akagcini-ke futhi ngokuthi ayizwe imshuka live. Ungathi uthethe ufuna ukucula, ungathi uyathanda ukucula mama, ufuna ukungena estage. Kona iya-understand-eka mfethu masiyibeka ngale ndlela because yabo izinto oyishoyo zingivula umqondo nami kuyangikhulisa kahle kahle. Yize vele iy'nkinga hlezi zikhona kubo bonke ubudlelwane and nami inkinga besinayo yona le. Okusho ukuthi kahle kahle umuntu obambile ukuthi izinto ey'ngalungile kuyimina ngoba bengigoloza ukuthi ngenze lokho. Kodwa manje hayi, from now on going forward I'm willing to do this thing once and for all. So manje usuyakubona ukubaluleka kokusoka. Ngiyakubona kakhulu. And usune-advantage manje. Angiyithandanga indlela useyikwenza ngakhona. Ngibona nje into esengiphethe kahle. Yeah. Kodwa usune-advantage manje because uyabona ukuthi impilo yena izoba right, usuzokwazi nokungena kumama after 4 years for the very first time. Ungene nje. Uze. Mfethu nami ngathanda ukuxolisa indlela esengiyiphatha ngayo ukuthi engimoya buphezulu kakhulu. Sure. Ilapho nami ngifuna ukudlala ngayo bengicasulile le nto yabo. But-ke at the end of the day akusizi ukucasuka yabo. Into efanele ukuthi nje ngiyenze ukuthi ngenze into elungile. Okay. Yeah. Mfethu hamba njengamanje uye kudokotela oseduzane nawe iseklinikhi noma isesibhedlela, kuphephile and kuyavikela nasey'ntweni ey'ningi nje ezenzakalayo empilweni. Uyayivikela izifo namathuba nje ukuthi uthole izifo ey'ningi. So kubalulekile kakhulu ukuthi usoke, awenzeli udadewethu kodwa le nto ingawe as umuntu wesilisa. So siyabonga ukuthi-ke njengoba uzile la kwishow noma-ke kuke kwaba khona ukugejana, kodwa kubalulekile ukuthi ekugcineni ukwazile ukuthi mengabe sesikhuluma nawe ukwazi ukuthi I know uyakubona ukuthi kubalulekile ukuthi uyosoka ngale kokuthi iy'nkolelo zakho bozithwele bezithini. Siyabonga kakhulu nje ukuthi usihloniphe ukubona ukubaluleka kwempilo yakhe ekugcineni. Hayi kubonga mina bhuti wami, ngibonga mina kakhulu. Ngibonge futhi nawe asemahle ukuthi akwazi ukuthi athi ukuthatha step forward to ukuthi sikwazi ukulungisa izinto. Yabo njengoba angisenawo amaningi kodwa ngeke ngasho ukuthi kahle kahle umuntu obedala lezi inkinga bekuyimini ngoba bengigoloza kahle kahle. Okay. Yeah, ne. So I think nje amasonto fethu awu-8 moqeda ukusoka awuzoloke nje ushonale nale uzomlinda nje udadewethu nibe right. Mengabe ubuya hawu-ke maningi kakhulu ama-advantage onawo. Ungakwazi ukuthi umkhulelise mewukuseni ready ukuba nengane. Into ayijabulela kakhulu ukuthi-ke useyafuna ukucula kodwa manje akakwazi. Uyakutshela futhi ukuthi ufuna ukucula kodwa bezingekho iy'mpendulo. Otherwise yonke into isihamba kahle manje ngoba uvumile ukuthi niyikhulume le nto noma-ke ningakwazanga ukuthi niyiqede kahle, kodwa ngoba usuyikhulumile nathi yaphetha kahle. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami, ngiyabonga kakhulu. Kunjalo nje mbukeli, uyalibona-ke ukuthi izinto zihamba kanjani, yonke into iqondile, yonke into ihamba kahle. Umfowethu ugcine evumile ukuthi yazini kumele impela ahambe
ayosoka. Kubalulekile-ke nawe as umuntu wesilisa ukuthi ngempela usoke ngempela, ngoba mhlampe baningi abantu abafana nomfowethu la abangasokile futhi abangasiboni nesidingo sokuthi bakwenze lokho. Mhlampe nawe umama wakho uyakubuka nje ukuthi eyi, kodwa manje akakwazi ukukhuluma. Fortunately enough khona abantu-ke abafana noAsemahle abakwaziyo ukuthi bakhulume nabantu babo. Mhlampe-ke nawe akungaze kufike ukuthi uzubizele la kwishow, lalela nje umama esakhuluma endlini ukuthi izinto zihamba kanjani. Siphinde futhi sihlangane kwi-episode enye elandelayo yohlelo Silungisa Umjolo, sibone ukuthi siyobe silungisa indaba kabani nobani and siyilungisa kanjani. Siyabonga kakhulu ukuthi ubuke ishow yethu namhlanje. Nibonile ke bethunana uba ubhuti ngumuntu onjani, unenhloko eqinileyo and iyona nto ibisifika isixabanisa ke leyo endlini uba xa ndisiza nale topic afuna undibetha. Nimbonile ke nani uba befuna undibetha kwangoku, but then I am glad honestly uba naye uye waphela eyivumela uba makayenze lento, makahamba yokoluka, because akukho mnandi. Nani niyayazi uba akukho mnandi osola kuyityela ephepheni. Ndiyamfuna la ro, ndiyafuna uyitya ingekho sephepheni, but then ayikho enye into ebendiyikhalazela. Umjolo wethu umnandi, uyaflowa, uyandithanda, ndiyamthanda, siyathandana nje kamnandi. But then ndifuna ukuthi kuye uba iye yamphatha kakubi into yoba ndize kwishow ndafika ndamhlaza, phofu bendingamhlazi bendinceda yena, but wacinga uba ndiyamhlaza yena andixolele, but ndinceda yena ekugqibeleni. Akekho noba ndingathi ndiyamshiya ngomso, akekho intombazana ezawufuna uthandana nomntu onejwabu ongasikwanga, but yeah. Right. Not that ndihleka nina, but ndiyasihlekela nje, ndihleka le ndiyithethayo. Cha kuphela awuthunga amazulu. Awuthunga.